Loyo ongusaziwayo kumabonakude uLinda Sokhulu nowaduma kakhulu emdlalweni owaziwa ngokuthi iGenerations ngelikaCleo ugcine ephumele obala ngempela mayelana nesinqumo sakhe sokuthi angabi umama womntwana. Abaningi bahlale bekhathazekile kanjalo futhi bezibuza ukuthi kungani ukuthi kuze kube yimanje empilweni yakhe engayena umzali. Ukuchazile-ke nokuthi uyakuhlonipha ukuthi umuntu nomuntu unelungelo lokuthi abe umzali. Wabe esesho ukuthi kuyena isinqumo lesi asithatha kudala empilweni yakhe sokuthi ngeke kube into ephambili. Uyajabula ngempilo yakhe njengoba inje, kanjalo futhi uyazi ukuthi ngelinye ilanga angaba uyena umama, kodwa-ke lokho akakubeki njengento ekufanele ihlale imkhathaza nsuku zonke. ULinda Sokhulu nongumdlali odumile emidlalweni eminingi kumabonakude ekubalwa kuyo phakathi kwayo iGenerations, i-Seven Delan kanye neminye. Uthi-ke uyazigqaja ngempela ngakho konke okwenzekayo empilweni yakhe. Phakathi komdlalo omkhulu owaziwayo nabambe kulona iqhaza yilo owaziwa ngokuthi Isiphetho nala aziwa khona ngokuthi uBlondie Zondo. Uthe-ke phakathi kokunye impilo yakhe iyamjabulisa ngempela. Wathi yebo akayena umama kodwa uyakuthanda ngempela lokhu abe ikona empilweni ikakhulukazi kumkhakha wezokunandisa. Wabe esekhuthaza-ke abanye besimame ukuthi bayibambe ziqine kuyona yonke imikhakha abayibambile, bangaphili impilo yabo ngokuphilela abanye abantu kodwa benze lokhu okubenza bona msalofu ukuthi bajabule. Phakathi kweminye-ke imidlalo ebalwayo abambe iqhaza kwabonakala ngempela ikhono lakhe yilo waziwa kakhulu ngokuthi iSokhulu and Partners la ayedlala khona indawo esezingeni eliphezulu. Uthe-ke kubalulekile ukuthi umuntu enze lokhu okujabulisa yena kanjalo futhi ayibambe iqine kunoma yiyiphi indima ngendlela ebalulekile. Wathi-ke uyakuthanda kwenzayo, uyakuvuma ukuthi kuthathe isikhathi eside noma kwabanye akubonakali kuyinto enhle ukuthi akayena umzali noma umama womuntu othile. Wathi kodwa-ke uyayigqaja kanjalo futhi isinqumo sakhe lesi asithatha nasijabulelayo. Ubesethi-ke ufisela bonke ikakhulukazi abesimame njengoba kuyinyanga yomama okuhle kodwa empilweni.